Kunabantu la emhlabeni ababe benosizo olukhulu, ababe bethi noma bezama ukulungisa lungalungi, beze bedlule emhlabeni. Ngisho sebedlulile futhi emhlabeni, lolo sizo liqhubeke lunamathele imimoya yabo, luze linamathele ngisho izizukulwane. Khona-ke insizwa izolo eke yayixoxa lento yathi kunomunye ubaba wayelokhu eyocela lapha uShembe, ecela abantwana engabatholi. Kodwa uShembe ugcine esemdabulela ngoba ubebona ukuthi lo muntu ngeke bathole abantwana. Useyaxoxa-ke uShembe ukuthi-ke usexoxela enye insizwa nje ukuthi uyayidabukela le nsizwa ngoba le nsizwa lena noma ekhule kakhulu kodwa ngeke ingene ezulwini, ngoba iyothi mhla isihlangatshezwe izingilosi bese iyakhumbula ukuthi kambe emuva ayishiyanga muntu, bese ibheka emuva iyothi iyabuyela futhi ibheka phambili ithole ukuthi ingilosi ayisekho. Leya nto-ke ingizwisa ubuhlungu ngoba le nto iyenzeka nje ngisho nangaphandle kwenkolo, kodwa zikhona iy'nkinga empilweni esibhekana nazo esesithi uma sesiqala sesibhekisisa kuthiwa yiy'nkinga ey'qale kokhokho, lolu sizi liqale kokhokho baze bafa lubembethe lwaze ladlulela kwiy'zukulwane. Ngiyangifisa-ke mina engathi ngabe umuntu uma wukuthi kunenkinga ekhona emhlabeni nje anayo, enze isiqiniseko sokuthi kufika usuku lokufa eseyilungisile leyo nkinga leyo, ngoba uma-ke wafa nayo iyaqhubeka leyo nkinga imbathe umphefumulo wakhe, iphinde imbathe ney'zukulwane ey'zayo, kuyoze kube ukuthi leyo nkinga leyo iyagezwa noma iyahlanjululwa.